igama lakho wakuphi obehlala kaCele Cele kuphi Cele kaMaphumo uphuma phi jamani jamani cha kuphela ngapha nabantu bayangixosha bafuna ukungishaya bathi wenzeni awasho ukuthi ngiyenzeni waxoshwa yini wacela kaCele kaCele bangakhona ekhaya Wawubo? uma bengihlala naye bengihlukumeza bekuhlukumeza ngicela uze lapha ngifuna ukulalela kahle le ndaba yakho ukudedela imoto sondela ntombi ngizwa so ufike kanjani la bengihamba ngihaya uya kuphi ubuhamba hike uya kuphi Sawumunye umkhulu oyiNazaretha wathi angize la wathi woza la uthi uzokwenzani le ndawo ethi angizobuza ukuthi uyangizala mina cha sengitholile udaba lakho sengihambe kakhulu ngifanele abantu abaningi so ke njengoba ngihlangana nawe ngiyakubona mina bese ngisendele ithombe zakho so umkhulu weNazaretha wayeganga ngawo ngoba mina ngineminyaka u30 wena ngaki angiyazi iminyaka yami mina awuyazi 219 nje wena kusho wathi ngina 19 manje ngezwe ngamaphoyisa ekuthatha lo thwayezwa ngawo aze ngisho lo nto amaphoyisa nje awafuni ngihlangane nawe yep wena wawukuthola phi ukuthi uzalwa yimini vele ngizalo wena uzalwa yimini ngizalo wena kubani cha msungikhohliwe hla ngikuzala kubani bawuma wakho hayi msungikhohliwe nale ndawo ngiyazi kahle nje le ndawo wawukafika la ngiyazi kahle le ndawo lo ngayihambela mina nje nakho nje besithi ngiyahamba ubani mawakho angitsho nakade ungifuna ukuthi uzalwa yimini sengifikile kuwena kodwa vele ngikhuluma into eyiqiniso hayi angithi angizwa mina ngili nawe uthi wena uzalwa yimini angithi so mina ngifuna ukubuza kahle yonke into